Kodwa-ke vele esikhathini esiningi sesikhuluma iqiniso. Abazali abaningi ba-treat-a ukukhulisa ingane as if uku-investa ku-stock market. Benza konke lokhu abakwenzayo for iy'ngane zabo because they're expecting something in return. Yingakho uzothola ukuthi uma ingane siqala ikhanyelwa izinto, they start bringing back memories to you ukuthi bakukhulise kanzima kanjani. It's because emotional blackmail, that thing. You must feel as if you owe them something. You understand? Hence, noma kungathiwa uba ney'nto zakho to such an extent, they will always feel as if bane-access kulezo zinto. You understand? So kubalulekile ukuthi uqale ngawe uzenzele wena izinto impilo izokhona ukuqhubeka iye phambili bese uya-reverse uzolungisa amaphutha abo. You understand? Kodwa awukwazi ukuvela ulungisa amaphutha abazali bakho wena first ungakaziconsider as a person. Ithathe kanje lento, wena ulungisa amaphutha ababo wakho, ingane yakho ufuna ilungisa amaphutha akho, then izoqala nini ukuphila yayo impilo. Yingakho kubalulekile ukuthi uqale ngawe kuqala. Qala wena uthole indawo wakhe, uzothi uma usunamandla usunophahla under your head, you understand, usune-shelter, usuzobuya kuzo-reversa uzolungisa ekhaya. Mara uma uzoqala ekhaya uzoba ngiy'nkinga ney'ngxabano because uma sekuthiwa ufuna ukuthatha uzoyithatha uhlaliphi nayo le ngotosi yakho, ububazi kini banjani. Uma be-toxic kuwena uyigazi labo, umuntu wangaphandle bazomtreat-a kanjani. Ngithanda ukuthi masikhuluma ama-situations sibe realistic, understand, singakhulumi izinto esizibona kuma-telenovela senze ngathi asazi ukuthi impilo kanjani. Yangibamba? So if abazali bakho wena they were good to you, it's fine. If they were toxic, you must heal from that or recover, start life on a new slate. You understand? Sibambisane manje, singalwi.